Engathi ungaphumelela kukona konke nje okwenza empilweni, ube nokuthula empilweni yakho. Konke okwenzayo ngabe wenza umsebenzi wobizo lukamoya, wenza umsebenzi webhizinisi noma uqashwe la uqashwe khona, uthole nje ukwaneliseka. Sibheka nje udaba lwamaphupho ilona oluseyithebeni. Mina-ke ngupastor weningi, upastor wesizwe. Udaba esilibhekayo likalo mantombazane kubanca, uthi sawubona pastor, mina-ke ngicela ukubuza, xa uphupha inyoka eyele noma ethi siphuma kwisikhumba sayesidala, omunye angaphupha inyoka nje emhlophe ibuza, omunye angaphupha inyoka ebovu ibuza, omunye angaphupha inyoka emnyama ibuza. Ukuthi ukubuza ukuphuma kwesikhumba noma ke lokho kuthiwa a snake is shedding its skin, or the shedding of skin, yabona, ukuphuma kwesikhumba. So ukubuza kukhumuka kwengubo endala yenyoka, angithi ukusuka kwesikhumba esidala senyoka. Kungachaza into ezimbalwa esizoyibheka la, ukuthi 2 Corinthians kwaba seKorinte besibili chapter 5 verse 17, ngakho uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, izinto ezindala ziyandlula, phambili izinto ezintsha sesifikile, kufika izinto ezintsha. Asibese silibheka ke iphupho la. Number 1, uma uphupha inyoka, kuwuphawu oluhle uma ibuza isikhumba olungasho isinyathelo sakho sokulahla imikhuba emidala nokuzalwa kabusha, noma ukuzivuselela nje unembeza, yabona. Number 2, uma uphupha inyoka, kuwuphawu oluhle ukuthi ubebuza isikhumba olungabe selibikezela mhlawumbe inqubo yokuzelapha noma ke inqubo yokulapheka, inqubo yokuphulukiswa kanye nokuxazulula izinkinga mhlawumbe zesikhathi esendlule. Number 3, uma uphupha inyoka, kuwuphawu oluhle futhi uma ibuza leso sikhumba esingathi thina lungasho izinguquko noma ushintsho olukhulu nolungcono oluzokwenzeka empilweni yakho noma ke empilweni yomunye umuntu. Number 4, uma uphupha inyoka, singakuthatha njengophawu oluhle futhi uma ibuza leso sikhumba olusho ukuthi kukhona izinguquko noshintsho oluzokwenzeka futhi oluzokunikeza mhlawumbe isitayela noma indlela yokuphila ehluke kakhulu kunale oyijwayele, noma ke lokho kuzokwenzeka komunye umuntu la khona kuzoba noshintsho noma kuzoba nenguquko noma ushintsho oluthile osuku oluzokwenzeka oluzomnikeza loyo muntu indlela yokuphila ehlukile kunale ekade niyijwayele nina, yabo. Noma singathi thina uma uphupha inyoka, kuwuphawu oluhle uma ibuza isikhumba ke komunye lungasho nje ukuthi kunomuntu okungenzeka uzophenduka mhlawumbe alahle imikhuba emibi, aphinde enze izinguquko noshintsho olukhulu olungcono empilweni yakhe. Ngenzeka kunomuntu okade uphila naye, okungenzeka uzobe seshintsha indlela ade ephila ngayo ngesikhathi esendlule, ebese phila mhlawumbe ngendlela engcono njengamanje. Kodwa ke khumbula ukuthi kunesaga noma a proverb yesingisi ethi, no matter how many times a snake sheds its skin, but it's still a snake. Okungenzeka ke lungakuxwayisa futhi nje ukuthi kunomuntu mhlawumbe ongenzeka umuntu omubi, kodwa evele esewumuntu osephendukile, ekuluthe, ekuyenge, njengomuntu osengcono. Kungenzeka boyfriend yakhe izobuya, i-girlfriend yakhe ibuye ngenzeka isitha sakho sibuye sesiwumuntu osezenza umuntu ophendukile, kanti uyakuxhaphaza, uyakulutha, wenzela ukuthi esondele bese kwazi ukugadla kahle eduzane. Asivale ngokuthi ke kodwa futhi lelo phawu lolu uma uphupha inyoka, singathatha njengophawu oluhle uma ibuza isikhumba. Uma kungukuthi wena kade uwumuntu osanda kwenza umsebenzi wenhlambululo noma yokugeza amathongo noma yokuhlambulula amathongo noma ukuhlambulula amadlozi, lolo lungasho ukuthi lowo msebenzi ube yimpumelelo uma kade wenzile. Yayibona, siyabonga kanza wethu, kuqula kathela umusa. Subscribe, like, bese kuba yimember ke nomuntu oyeseka ichannel, uthathe le account ufake njalo ngenyanga
njengoba nalo uNkulunkulu enibusisile, nani-ke dlulisani ibusiso zenu kwabanye abantu ngani zakwethu, ikakhulukazi laba benza umehluko ey'mpilweni zenu. Siyabonga.